Sanibonani wengane zakwethu, ake nginibingelele ngiphinde nginamukele. Kuphinda kuphi-ke la kuzofinyelela khona le video wengane wethu. Ngabe uqala-ke ungena kule channel ngicela ucindezele usubscribe. Idlule emhlabeni nonina inkakha ye-Orlando Pirates. Akasekho emhlabeni owayengumdlali we-Orlando Pirates uPapi Khomane. Udlule emhlabeni engozini yemoto ngoMgqibelo eyenzeke ehamba nonina uRita Khomane. Izindaba-ke ziqinisekiswe iPirates yestatementeni sokudlulisa amazwi induduzo emndenini esikhiphe kuwebsayithi yeqembu ngoMgqibelo ebusuku, kanjalo-ke nasemakhasini ayo ezinkundleni zokuxhumana. I-Orlando Pirates-ke ibuhlungu ukuzwa izindaba zokudlula owayengukaputeni uPapi Khomane. Iqembu laziswe lezi zindaba nguyise ongenye yezinkakha zeqembu uyise Khomane, ositshele ukuthi-ke indodana nenkosikazi yakhe uRita Khomane babesengozini yemoto namhlanje ngoMgqibelo, kusho-ke istatement. uPapi oneminyaka engu-48 wahlala iminyaka eshakalolunye kwezimnyama, wadlala-ke imidlalo engu-150. Uchazwa-ke njengendoda-ke eyayingakhulumi kakhulu-ke kodwa umsebenzi iwenza enkundleni. Ubuholi bakhe-ke eqenjini nangendlela abeyiyona enkundleni yikhona-ke bokukhombisa-ke indlela iqembu. Uhambo lwakhe-ke eqenjini-ke belufana-ke nokuqhubeka-ke nomando. uPapi-ke noyise uyise wadlalela-ke amabhakaniya ngeminyaka yama-70s, banomlando-ke ongajwayelekile eqenjini. Lokhu-ke kukhombisa-ke ngokusabalala ukuthi-ke ubudlelwane babo-ke neqembu bujule kangakanani. Uqhuba-ke istatement. Unina kaPapi-ke naye-ke ukhunjule ngokungaphezi-ke ukuzobeseka njalo-ke enkundleni uma-ke bedlala. Egameni-ke le-Orlando Pirates idlulisa amazwi-ke induduzo emndenini-ke kwaKhomane futhi-ke sithembisa-ke ukuneseka. Ngenza ukuthi besibhale kanjena-ke istatement-ke se-Orlando Pirates. uPapi-ke waqala-ke ukudlala kwi-Cosmos ngaphambi kokuthi edlulele kwezimnyama ngo-1998. Uke wadlala-ke nakwibafana bafana. Wengenza ukuthi usengiphuma njalo-ke mina-ke intatheli-ke yaku-YouTube. Ngabe uqala-ke ukubona le video nomngena kule channel yethu, cindezele usubscribe uzwa details zonke-ke indaba esikubuya zona ngolimi kaMageba isiZulu.